5, 4, 3, 2, 1. Gucci! Mtandenge SK, number who? Happy New Year. Happy New Year. Happy. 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 Happy New Year. Nice. Huh? SK futhi inkosi engenameli abonithandayo babe umculo ongenamanager bafana inkosi nayinabangane iphila nengcilebane ihlala bengezwe njengoqhebe lapha ecika khona uzwa nje hu ha hu ha uzala igqokama kuyadula ngoba kwakhetha umambathi kanye ezekhale phansi kwelakithi kwakomuka ixoshwa isikhomba basivimbe ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha bathi basibhala ngapha sabuya ngapha gama legqokama liyondla liyakhuluphalisa linjengamasa inkomo zakwamvula ingqondo umehla abantu benondandatha banona nje uSarah Batman ondliwa yilo leli gama legqokama elisha lamehlula kodwa upholo uhamba ezacile okwamanqine embabana bafavuke njengedanga abaneshintsha abashintshile ushintsha umculo amono wese uvambaza umgibo amanuku ubamba lenkunzi yasenhlathi imanqushe kayigwazi yajikijela iqhubuka ushintshela lenkunzi yasenhlanhla ikhuluma nje naye iyatsheletshulo kwenkomo zebhunu lezo kuthiwa yini qedela njonga duyaza ayishaka unyawo zengane ziyadela ngoba ziyayigcoba impahla kanini lapho engiqhamuka khona ngiqhamuka la sematubatuba kwelikaxamu uyofica emasangweni esikole sasenkodilo lokuthiwa ingwenya kanti uxamu banonile ngitho awu maphathela semtubatuba nesincintsha amanzi nje nithi abafazi bayigeza ngani bambe mkhonazi kosomaskani leki bokayo ayikho ikose ngamatelisana tixana vamba bathi mkhawala umla kahle ngoba walamlela iqaqa belishanga ekani lamazamponjwa ibambe mkhayo ibambe umfo mkhonazi ke lo okuyena ngoba kade sifakela ke igqokama elisha sikhuluma nalo ke njengamanje umthandeni SK mfo kaManqema makhathakhatha awubengelela abalaleli futhi konzi yombhemo ngizoqala ngibingelela wena nsizwe yakithi kanye nazo zonke ihambele ikhona ngibingelele bonke futhi nabaxhasi
abaxhasile uKhosi FM bese ngibingelela inkumbi zabalandeli boKhosi FM neinkumbi zabalandeli bakamthandeni SK igcoka lelisha umshove enkani kwabanenkani indaba ephika amambala zabesula emadevana ngithi sanibona mfowethu sikhuluma ngegushi egile imanga isifaka onyakeni omusha ka2025 ngenkathi uqala ufikela umqondo owenza le ngoma awusithatha usibeke ukuthi kwathini enqondweni yakho mfowethu impilo yami mina yonke umlingo ngoba namhlanje cishe uyabona ukuthi ngisiphi isimo ngisiphi isimo impilo yami yomlingo akukho ukutheni mina engikwazi ukuchaza ngami njoba nginembobo nje umphawu kawuhliwa umsebenzi wayimbongo ukuthi ngichaze ukuthi yini ngichaze ukuthini lapha esizweni empeleni mina konke okwenzeka kumina nje ngakuthatha udumo nginikeza uNkulunkulu njengoba ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi konke kuyazenzakalela abafowethu nami ngiyatshelwa kuyangifikela ukuthi angenzeni lokho engikwenzayo ngikwenza ngaleso sikhathi ngifuna ukubuya-ke ngize la ngekathi ingoma usuqalele seniyenza nihlanganyela nombuzeni nensizwa ojiva abayiprodusayo umqondo ukuthi kufike ukuthi ulande intokazi uMahu ecula umculo wamapiano indaba enkulu ukhanga kanjani indaba enkulu kakhulu leyo angeke siyiqede namhlanje singayiqeda ngonyaka ozayo kodwa umbuzeni ngokujwayelekile kusukela kwiParis ufika shaya isiginci mayiqeda ukusishaya nje isiginci ebese ngiyacula ngiyalandela ebese ngiqhamuka ne-creativity kaMthandeni ngoba ngifuna umbuzeni ukuthi ikhono lakhe liphelelise ebese nami futhi ngiphelele ekhoneni lami uma sengicabanga ukudonsa omunye umuntu wakwamanye amajende ngithatha abantu ngiba ne-top 5 sivote siyesifika inombolo 1 sasafika lapha kuMahu-ke safika kuMahu wathi mayifika uMahu kwavele kwaqhuma ibhomu-ke lela duma umhlaba wonke njengoba namhlanje nje silapha ukhosini sizobungaza yona iwini yegushi songodiye abalaleli bomsakazo uKhosi FM abayivotele kangaka le ngoma mangabubheka amavoti azinkulungwane ezingamakhulu laphana empeleni amavoti ayizigidi ayizigidi ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu ungathini mfowethu ngingathi nje isandla sedlula ikhanda isigqoko sami ngiyasifonqa siba sincane ngiyasifumbatha eNingizimu Afrika nakubantu abangabokudabuka lapha kulelizwe abasemazweni angaphandle abadala nabancane obaba nosisi nobhuti nabantwana abancane bebekhona ukuvota ngiyabonga kakhulu ngingumthandeni mina ngiyazithoba kakhulu phambi kweNingizimu Afrika ngilapha engikhona kungenxa yesupport yabo abantu njengoba namanje futhi ngisabahlonipha kukhona konke engikwenzayo ngishumayela ivangeli lokuba munye kubantu ngakho ukuthi ngoba abantu ngibathanda bonke ngokuhlukahlukana kwabo futhi babalekile kumina bonke bangabelungu bami ngibeka lapha inkulungwane ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu 975,000 mawukathi ulindele ukuthi amavoti angamaningi kangaka mfowethu acele isigidini sonke ngiyakhumbula i-interview yami yokuqala ngifika la ukuthi ngathi-ke awusengiyiqhathile-ke phakathi kwabalaleli noKhosi FM abalaleli bathanda ingoma uKhosi FM libeka umncintiswano ngicela ukuthi abalaleli beyilwele bona ukukhankasa kwami kwakulapho engane yakwethu ngicela beyilwele bona ngokuthi bavote kakhulu ngempela iqiniso lizokwenzeka ukuthi siwuhlukanise unyaka ngegushi ngicabanga ukuthi-ke lokho kukhankasa kwami ngikhiphela ngomazwi anjalo ukuthi ngingenza uqhude emaningini phakathi kokhozi nabalaleli abangithandayo ngicabanga ukuthi khona okwenza ukuthi ngibe namavoti amaningi kangaka alright sesiphetha nje uqhamuke namhlanje nakho ufake umjiva cishe owaziwa njengowasemandleni lamaNazaretha kungani wathinta indaba enkulu indlela engiphiwe ngakhona noma uNkulunkulu indlela angiphakamise ngayo kwafika umuzwa kimi kababa umprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela lapha eNazaretha engicabanga ukuthi umprofeti Isaiah Shembe uyena wasifundisa nje singamaZulu ukuthi ukukholwa kuyini siyakhumbula ukuthi inkolo yaseNazaretha idume ngenhlonipho sifuna umakoti kunemizi emile emiswe ziyimfundiso zalapha yana eNazaretha ngiyathanda kakhulu ukuthi abantu bekuyikhathaze ngokulandelela umlando kababa noma kamprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela eNazaretha ebese futhi ngiqinisekisa ukuthi mina njengomthandeli ngigqugquzela ubunye ezinkolweni zonke ngihlanganisa abantu ngomculo ngoba ngicula nje kwakuhlukana unyaka kwakudansa wonke umuntu eZayoni babedansa abasindiswa babedansa kubona wonke amabandla kwakudansa ngicela amabandla wonke ahlangana athandane
azi ukuthi njengoba siphila ningabafundisi thina sithiwa ngokushumayela kodwa ningabefundisi siyacela abafowethu ngoba thina siphila nabantu abakholwa ey'nkolweni ezahlukahlukene abasithandayo abangabafowethu abanye singakha nabo ngisho nanemizi ngafisa abafowethu ukuthi-ke sibe moya munye bese sithatha udumo lonke silibuyisela kuNkulunkulu ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi konke lokho enikubonayo ngibona itholo namhlanje ngibona umthandeni ophakeme namhlanje ngenxa kaNkulunkulu ngicela sithathe udumo lonke silibuyisele kuNkulunkulu sishaye izandla ezinkulu bafowethu ezandleni sishaye izandla njengamanje ngizocela ukuthi nisukume MC Chatha kanye nayo umthandeni SK because indaba inkulu sukumani lapho nikhona khona la kumele simele sihambe siye khona wonke umuntu okhona njengamanje sesifikile kusona indaba enkulu amakhamera bonke abeyindaba nayi indaba esilethe khona la nayi imoto siyayibona imoto ethashasisa umsindo khona lana emsakazweni uKhozi FM. Wow. Sipikie. Amaya phakathi ayoyivula simbalela. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. SK sibonga kakhulu kwa Black Technologies asizwihuta nazo-ke nangu umphathi siyeshe mnikeza uphila nasiya sezibuye ezandleni njengamanje sihuta Nangenza umuntu ebantwini. Siyabonga bafowethu. Sambulalo pepeshe
Vamos,